ngibulawa umuntu wesifazane. Lokho niyokuthola bafowethu emva kokufa kwami. Ayi bafowethu kunzima kakhulu-ke laphana-ke le nsizwa iphumela obala ey'dume ngelika-member laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana ko-TikTok-ke laphana-ke ikhala ngokuthi-ke akasabazi nanobuthongo nanokuhlala ekhaya-ke uhlezi-ke ehla yenyoka abalekisa-ke kwenyamazane-ke ejahwa ziy'nkabi ezingamasosha ey'funa-ke uqeda inyanga-ke laphana-ke uGeqa Magula wakhipha konke okungaphakathi enhlizweni yakhe ekhuluma ngohambo olubuhlungu abafuna ukumhambisa lona lokufa. Ushilo-ke yena nokuthi lokufa-ke kuqhamuka ngasiphi isandla noma ngakiphi indawo. Nanto udaba awuyizwele. Inzima le ndaba. Sanibona ngani zakwethu. Sekuyisikhathi yagcinana abafowethu. Ngithi ake ngivele ngizonichazela ngani zakwethu ukuthi njengoba nginyamalele nje ngishonephi la ngishone khona. Cha bafowethu ngisekhona ngisaphila okwamanje. Iqiniso lisekutheni into engisuse ku social media ngathi ukuma kancane kuwona ngilandelwa izitha bafowethu ngifunwa izinkabi and hayi inkabi lezi mhlambe kuzovela kuqasha umuntu lapha kuthiwa akayoshaya i-owner rank ngifunwa izinkabi zamasosha. Umbuzo uzoba sekutheni ke how member waziwafunwa izinkabi zamasosha kwenze njani. Bafowethu angikweleti umuntu angihlukumeze umuntu angaze ngibulale umuntu into efuneka kumina amabhizinisi ami kuphela. Umbuzo olandela lapho ukuthi ubani ofuna amabhizinisi akho member na. Ngafa kumswane wembabala ekhaya isiZulu asitolikwa ngani zakwethu. Ngafa kumswane wembabala ekhaya osekuhambe kwahamba kwawukuthi lokhu mina engangikuhlosile nengangitshela ukuthi ngiyakwakha kanti ngikwakha nomuntu ongezile ukuzokwakha ngizikwakha nomuntu olanda ingcebo. Kwahlalwa phansi kwahlelwa ngegama lami ukuthi cha ingcebe kufuneka siyilandela phana thina ayo okuningi. Yilokho engikufelayo ngani zakwethu akukho okunye. Kuningi ke osekwenzekile bafowethu isikhathi sesibe side. Lento isuka from January. Ngazi ukuthi nasi sitha emva kwami singilandela from January. Kwawukuthi bekuya ngegaba ngoba ngisurvive upoison. Kobe kufanele kuyiwona bekufanele uthi ungithathe nga escape lapho kupoison nga survivor inhlobo ngeinhlobo zemithi ebizolanda umphefumulo kumina nga survivor kikho konke nje lokho ngoNkulunkulu emuhle. Kwacaca ukuthi okay kikho konke lokho sengikusurvivile sengifanelwe isibhamu and kwabonakala ukuthi kwayikusona isibhamu angifanelwe ukutholelwa noma ubani kufanele kutholwe umuntu ozokwenza sure ngoba ngisho inhlamvu zakhona zilunjiwe ukuthi noma ngabe kuthiwa ingiqhwithile kuyomela ngife. Into efunekayo bafowethu kumina akukuningi kodwa kubili kuphela. Kufuneka amabhizinisi ami, kufuneka igazi lami for izithwalo ezithize. Kuthiwa ngumcebo ngihambela nje. Hey Jesu wasepha indane bafowethu kuthiwa kufanele kuthwalwe ngami. Ngifunela ukuthi kuthwalwe ngami and mangiyicabanga lena iyaye ngifikisele inyembezi ukuthi kushuthi namhla ngihamba emhlabeni izingane zami ngekwazi ukungibona ngisho ekuthuleni kwami ngoba kuningi okudingeka kumina okuyosetshenzisela izithwalo. Akufuneki nje amabhizinisi kuphela ami kodwa kufuneka negazi lami uqobo ukuba leyo setshenzisela izithwalo ezithize. Ya kunzima bafowethu kunzima ngiyalandelwa akuhlale ngisho ekhaya angisakwazi ukuhlala ekhaya bafowethu. Izingane zami sezezafunda zajwayela ukuthi ubaba sihlala naye ekhaya uyafika nje athi xinti ahambe kangangoba noma ngithi ngihlala isikhashana esijanyana sengigcina sengikhunjuzwa izona ukuthi hayi baba hamba
usuhlale kakhulu ngoba ziya understand ukuthi what I'm going through. Kunzima bafethu, akukho lula. Akukho lula nganza kwethu. Bafethu, ngibulawa umuntu wesifazane. Ngibulawa umuntu wesifazane nje. Angeke ngisho-ke niyazi ukuthi umembe unabafazi abawu2 angithi. But angizokusho ukuthi uyena mupho ongibulalayo, kodwa-ke ngibulawa umuntu wesifazane. Lokho niyokuthola bafowethu emva kokufa kwami. Mhla nezwa kuthiwa cha le ndoda isiphangalele, hayi niyothola yonke into ngoba sengiwenzile amavideo ngawathumela kubantu abahlukahlukene ukuthi abawagcine in case ngithula bezwa kuthiwa cha le ndoda isitholakele, bayobe sebewakhipha ke bawaposte ngalezo khathi ngoba angifuni ukuthi ekufeni kwami kuthiwe umember ubungambona ekhuluma kahle, ubungambona esihlekisa kanti kusho ukuthi ubonakele, ubengeke abulawe ngesihluku esingaka engenzanga lutho. Cha bafowethu, into ezodala ukuthi ngife ngesihluku yileyo ukuthi emva kokutholakala kwamabhizinisi ami vele negazi lami liyafuneka for ama rituals athize, abantu abathize ukuthi bacebe. Yilokho nje okuzokwenzeka ngani zakwethu. Ya kunzima bafowethu, kunzima kakhulu. Ileyo nto nje bafowethu, angithandi ukuthi ekuhambeni kwami mhlambe nibe nembuzo noma kube namanga amaningi azoqhamuka ukuthi hayi le ndoda ifele lokhu cha bafowethu, mina ngizofela imali yami, ngizofela amandla ami, ngizofela amabhizinisi ami. Akukho okunye, angikweleti umuntu. Uma ekhona engimkweletayo ngabe usavela bafowethu washo ukuthi cha lo muntu enimbona ehleze enincokolisa la ekhuluma la akayena umuntu right, angikweleti umuntu. So isitha sami siwenzile umzamo waso ngendlela eziningi ezahlukene, kangangoba sisebenzisile nabantu abathize engibaziyo. Sathenga nezingane zami zabuya ngakuso. Kumanje kunezingane zami kuyizona ezindala zamantombazane ezimbili engisanda kuzibamba ukuthi zisebenzele isitha. Okube ukuthi ziyeza zenza abantu abaconfused ukuthi kwenzakalani ngempilo yami, zafuna ukuthi zize zingithathe zingise kubantu bazo abathize engathi singabantu abayobheka ziconfused, kanti zingisa kubantu abathengiwe ukuthi abafike bakhulume ngalolu hlobo bangitshela ukuthi mina nginazitha. Sithe masibuya lapho sekufanele ngiyoyidrop ekhaya, nazi inkabi zingilindile ngemoto le ngiyaziyo ukuthi zihamba ngayo. Kwaukuthi ke ngaqhubeka ngakusurvive lokho as usual. Kuyimanje lezo ngane zami zingiblockile engcingweni, ngikhuluma ngengane zami zingiblockile engcingweni, azazi nokuthi kumele ukuthi yithini kumina ngoba kuprovekile bengikusho kuzona ngithi nina anginiqondi ukuthi nimi ngakuphi ngazo zonke izimo ezingihlasela empilweni yami. Kuyisimo nje sinjalo ngani zakwethu. Yalo-ke indaba bafowethu, kinjalo-ke indaba-ke umemba-ke lo dume kakhulu laphana-ke ku-TikTok ngamancoko ahlukahlukene-ke laphana-ke luyalandela-ke udaba lwakhe-ke olwesibili la aqhubeka khona-ke nokuchaza yona le ndaba. Ngicela-ke mbulesi emakhaya-ke uphinde ungene evidiyweni-ke ezolandela ukuze-ke uzwe ukuthi-ke ithini le nsizwa noma-ke utheni njengoba-ke ezwakalisa ubuhlungu benhliziyo ekhala isililo esifana nalesi. Luyalandela, awulithokozele.